Yini ongayilindela uma uyohlolelwa ingculaza ngokuthanda na? Okokuqala okubalulekile ukuthi uqonde amalungelo akho ngokuhlolwa ngokuzithandela. Akekho umuntu ongakuphoqa ukuthi uhlolwe. Akekho futhi umuntu ongakucwasa uma unesandulela ngculaza. Akekho umuntu ongakuhlola uma efuna ukuthatha imiphumela yakho yokuhlolwa ayisebenzisa ngokukucindezela. Uma uyohlolwa, uhlelo lonke lufanele lube endaweni esithekile futhi lube yimfihlo, kanti umeluleki kumele akuphathe ngenhlonipho futhi ngaphandle kokuthi akwahlulele. Ngesikhathi sokwelulekwa kokuqala, umeluleki kufanele achaze yonke inqubo kithina. Kufanele athole ukuthi yini esiyaziyo ngesandulela ngculaza futhi achaze ngokuhlolwa. Kufanele futhi abuze ngokuziphatha kwethu kwezocansi kanye nokuthi mhlawumbe singayithola kanjani i-HIV. Uyositshela imiphumela yokuhlolwa nokuthi kuyobe kusho ukuthini uma sinengculaza futhi kuyobe kusho ukuthini uma singenayo. Akufanele sinikeze imvume yokuhlola igazi kuze kube siyayiqonda yonke inqubo futhi kufanele sihlale sikhululekile ukubuza imibuzo. Ake siqonde izizathu zokuhlolwa ngokuzithandela nokuthi futhi kungani ukuhlolwa okuyimpoqo kungekho emthethweni eNingizimu Afrika. Iphupho likaMnumzane Hoffman kwakuwusebenzela i-SAA njengomnakekeli wabagibeli ebhanoyini. Waphoqwa ukuba ahlolwe, kanti ngesikhathi imiphumela yakhe ithi unengculazi, banqaba ukumqasha. Ake silalele indaba kaHoffman mayelana nokuhlolwa okokuqala isandulela ngculaza. Kwakuyiphupho lami leminyaka eminingi ukuba umsizi endizeni zakwa-SAA. Kwakhethwa abayishagalombili kuphela kwabantu ababe-176 abafake izicelo zokudlulela kuhlolo lwempilo eJohannesburg. Sacelwa ukuba sisayine ifomu lokuthi siyavuma ukuba sihlolwe igciwane lesandulela ngculaza. Kodwa asicebiswanga ngokuthi kuzokwenzakalani uma kutholakala ukuthi unalo igciwane lesandulelana noma awunalo. Sase sihlolwa ke. Saphumelela kulo lonke ucwaningo lwezempilo esasilwenzile, kodwa asizange sithole imiphumelelo yethu mayelana negciwane lesandulelana ngculaza. Ngalezo zinsuku kwakwenziwa uhlobo lokuhlolwa olwalubiza i-ELISA olwaluthatha izinsuku eziyisikhombisa. Kwakumele ukuba siye e-SAA esikhumulweni sezindiza e-Cape Town International ukuze sithole imiphumela yethu. Uma sengifikile, kwakumele ngiye ehhovisini longameli ezokuqeqesha lapho ngihlangane khona noDokotela Peters. Wangibuza ukuthi ngiyazi yini ngiphila ngengculaza sandulela ngculaza. Ngamtshela ukuthi cha, bengingazi. Kungokuqala ngqa ukuba ngitshelwe ngempumelela yami yegciwane sandulelana ngculaza. Wachitha imizuzu emihlanu kuphela nami wabe esengitshela ukuthi angeke ngivameleke ukusebenza enkampani yakwa-SAA ngaphansi kwesiphi isizathu. UMnumzane Hoffman waliphumelela icala lakhe lasenkantolo. Futhi umphumela walokho waba ukuthi akekho umqashi onganqaba ukukuqasha ngenxa yesimo sakho sesandulela ngculaza. Yazi amalungelo akho. Ukuhlolela i-HIV akumele kusetshenziselwe ukukucwasa. Ukuhlolelwa i-HIV ngaphambi kokuqashwa akukho emthethweni eNingizimu Afrika. Akumele uphoqwe ukuhlola i-HIV. Kungaba umqashi noma umzali wakho imbala. Uma ungaphezulu kweminyaka ewu-14, awudingi ukucela kumzali uma ufuna ukuhlolelwa i-HIV. Abasebenzi bezempilo kumele bagcine imiphumela yakho iyimfihlo. Kumele unikeze imvume yokuthi kwaziswe omunye umuntu ngesimo sakho ngaphandle komsebenzi wezempilo.